Kajoveka ngibabula yo yo awushela phela sazonela ncane sanibonani. Engaze ngakhathala. I've been on the road since 8 o'clock ekuseni. Ngisuka Goli, however, ngo-2. So ngafika eMnambethi ngo-3:30. And then ngathutha izinto. So nje ukukhathala kwami kungenhla, ukukhathala kwami kungenhla ngikhathele. Lapho edrobheni emkhaya ngisazoya eFali. Ngikhathele guys, I'm super exhausted. Lapho uma ngifika futhi eFali ngiqinisele ukuthi indlala isho kungivunayo. Ngilayisha amatafula angavalekile ngemuva because made kakhulu ibhakhi yami. So ngiyasaba nje ngithabulisha ngayo kakhulu because anginazi kahle ukuthi idolobha laseMnambethi lisafe kangakanani. So uma ngathi sekumele ngibaleke ngempela namatafula lawa angavalekile ngemuva angiboni ukuthi kuyinto e-right. Hi Gift, ithi sesinesipho khona ngazophumela kanjani umemulo wengane okusasa. I just thank God ukuthi kwenzakalile konke. Izibinazi izolo. I think it was yesterday when I was hyperventilating, stress and so much anxiety, but I'm here. Konke kusahamba kahle. Kusezoze anxiety yokuthi ngishilo ukuthi uphethe yonke into kanti kuyashoda. There's that anxiety that's coming. But yeah, and then there's anxiety of packing as well. I must say it's really weird. Goli na would but yeah, better children. Ngikhathele guys, ngifike edrobheni ngayemkhamba twice. Ngasuka from lapho ngaya eBafad. Ikhona eBafad manje ngizoya eFali. From eFali ngizoya kwaSomsuka. And then ngizobuya eMnambethi bese ngiya eMantiwane. So nje driver zonke ley'ndlela khatha yabo nje kube kuyami ngiyageza esemzini abantu. Ngilinde iveni lesibili idekheningi. So silinde iveni lesibili ezosilekelela ngedebe njengoba ngisho bengifikela eMnambethi ngathutha into zami ezinye. So kudingekile enye iveni-ke manje, so wenza i-convoy sihambisa into zami kwaSomsuka. Masifika khona I think mhlawumbe umuntu uzobamba isithongwana mhlawumbe avuka ngo-10 bese sebenza-ke all night. Sesiqala ngamabhaluni. I don't know, ngizizwa ngayo empilweni yabo. Silindile siwuMnambethi, sengikhona ngifikile. Malumes, thank you, but this is a filter unless you're speaking about my shape, my Asian eyes. Hi, Mduduzi. Where are you? Are you at work? Technically, yes. You're like self-employed. Hi, Sandy Dunjan. Thank you so much. Hi, Zuli Percy Ninjani. Kuyafiwa. More anything landing. Hayi nokwanda, hayi sithanda sami kanjani, sengiyakwazi uyi-regular la. Kunjani Mrs. Hayi Nhlanhla, ngiyabonga.
wehlani umakoti wakithi enquthi yabo njengoba ngikhathele kanje lapho nasenquthi umsebenzi usemningi mhlawumbe ngiye-22 angifuni ngazo ngisemnambethi edrobheni mani ngisemnambethi ayibo cishe umuntu aba ne-accident bengasakubebeze bekuhamba nami emotweni umuntu uthi mengena ku-gravel from waseBuffet. I don't know, I guess I got excited because I was just like, this is why I've always wanted a van, drive a van. Like, this is why I always wanted a van, like a gravel, izokwenza ma-one. Ayibo, EGWM, I don't know how it lost control. Lapha I almost hit e-truck. Sure, I head-on collision. Engazame, steering the wheel left, right, and center with the balance. Ingawo ngale yasesiqoni abazobhafakhe nje bebabazi ibhadi abantu elentweni. I don't know, I feel like amasondo akhona wona grip, but I feel also like the steering was not responding the way it should. It was so weird. Yeah, well, I feel like I knew that we were not going to get hurt, but imoto izolimala, and those are costs that nobody wants to incur. Ukhumalo usangothi hayi mfasa futhi awase ngikhathele kanje asama-Chinese I don't even know whether kumele ngiphuze i-energy drink or kumele ngiphuze into that will calm me down so that I can sleep and then wake up and work. Mhlawumbe umuntu ephela mhlawumbe nje ukuthi kumele afike alale bese ayavuka mhlawumbe ngo-4 or 3 yabo. So manje uma ngathi u-8 mhlawumbe umuntu uzofika nje asibeke ukuthi uzofika laphana ngo-9 to 10 aba le moto engakafiki. Mhlawumbe sifika past 9 bese sifika ngo-10, so ngo-10 masinganani 11, 12, 1, 2, 3 is 5 hours is enough. Umuntu avuka ngo-3 asebenze because ngiyaye ngithanda ukuthi at least ngo-10 idekhe ibise-right. But umuntu azophumula futhi afike ukuphumula. Ngikhathele guys, I'm so tired. Get yourself some Red Bull. I was having a Red Bull endleleni, but I know ukuthi ivele ibe redundant base ngiphuza kakhulu ayibisasebenza, so you'll keep me up but I won't have the energy to work. I just won't be sleepy. None of I understand that is. Izika yesayi ngihlala khona la eGoli. Hi Dot. Guys, even my back is so painful. Yeah, very dry. Uyakhathaza. Ufuze unjani? First time ngibona video yakho with the threat that bazokuloya, and I saw that you're live on Moseva. Bloom Blossom, thank you so much. Thank you so much. A part of me wants to delete that video or just hide it. Yabo, because kuyafuna ukudlula. Ngiyela umuntu othanda ukuhlala ekhona ebhedayo. Yeah, ngingamngali futhi kusasa uma ngabe ngasekho la maviki. Samngelisiwe Makagula uthi don't, why should I? Hayi boba lo mnyango awusabi. Angikwazi ukusaba because imoto ayikazange ukungena esangweni, so kumele ngiyibuke. Osho lapha ngemuva ayi avalekile amalembu nangapha futhi azivalile because ngibheke imoto, ngikade imoto yabo. Just wanted to let you know one last time, I love you. Thank you. Ngicama ukuthi neGoli sengifika nokubona live club kodwa wakhetha ngiyabonga. Ngihlala Johannesburg South, so Oakdene, Gaza Glen. Guys, I guess we'll be
Yo. Ngikhathele. I'm so tired. I'm super tired. Angazi ngempela ngenze njani. And kahle hle umuntu usuthi uphumula ngempela ecebo lethu because ngiyasebenza ngethi kusasa. And then the following day sekumele ngihambe ngiyosiza uKhumalo eNquthu. Ayi ku-extensive-ke lapho. Umuntu uyozaphumule ngeyi-25 iyi-25 phela-ke. Umuntu kumele adlale futhi kumakoti. Ushembe kazi ngangiyaphi. Ngeyi-25 umuntu umakoti futhi wakaKhumalo ukusebenza futhi lokho. Ngeyi-26 I need to come. Ngiyasebenza futhi eMatyiwane ngeyi-26. Ngeyi-27 inkonzo enkulu. Man, as I go. Should you do from the 28th? Lord. Yo. Hi Timbani, hi Mpemba. Ngicela amacala amahlobo njani? Hey, bro. I really have nothing to say today. It was just that check-in. Yabo ngimcheck nje ukuthi ngi-right. Uniphethe kanjani uDisemba? Seniyehla yini nivalile emsebenzini abasebenzayo? Yeah. Semzini abantu ukuthi angicele wakulala khona la. I am super tired and ngicabanga la ngiyakhona emcimbini. So ngiyabazi ngibajwayele abasemcimbini. So definitely bazonginika indawo yokulala but I'm sure ngizobe nginesiphithiphithi because ngisayikho indawo yokulala uma ngabe kuwumcimbi ngiphinda ngizobe kuphithizela. So umuntu angathiwa nje uthola isponge asindlale emuva kwebhaki because ine-canopy. Athole isponge, athole ingubo, avele alale emotweni la angeze ukuhlishwa khona umuntu. Yabo ngoba nje mawuzolala endlini ngani kuyashisa, bayakhanyisa, bayacima, babangomsindo, yabo kuyaphithizela. Isikhathini esiningi uma kunemicimbi alikho ikamera elinokuthula. So into akayicabanga ngale nto thabe nengubo. Thank you, Lulu. Thank you. Ngihambile ngayoyilungisa bazamile kancane at least isiphongo sesithokuhleka kancane mina bengi-depressed. So kufika le video ngihambile ngayoyilungisa. Remove the background noise so viewers hear you clearly. Remove it. How do I remove background noise? Remove background noise. Allow viewers to hear you more clearly. Alright, we've removed our background noise. Then ngitshela ukuthi ngizwakala kancanyana yini. Njengoba ngikhala kanje ngokuthi umuntu ubhizi kanje, at the same time I'm very grateful. Ngihlezi ngisho ukuthi I'm very grateful ukuba busy. So kubalulekile futhi ukubonga uNkulunkulu. Your voice, thank you. Izinebhesi njengoba ngikhathele. I'm tired and I'm sleepy. Thank you, Diamond. Thank you. Sawubona mzukulu. So uthanda amanzi engaze ngawahalela njengamanje amanzi okugeza. Juli ibhadi umuntu. Ngizobuyeka ngibone ngizobona kusasa. I always promise
Ngiyaphila mzukulu. I always promise to do content and ngiyayenza but mase ngivilaphela nje uku-edit. Thank you, Tamzila. So I'll try and do. I don't even have an outfit for tomorrow. Ngendlela nje engiyinto engaziwa ngakhona. So weird. So futhi kuyophinda yona uniform le yasemsebenzini. I'm tired. I'm super, super tired. I literally I've got nothing to say. I'm so tired and lambile. I'm feeling mad. Saying to Kumalo is stranded at this point. I truly am stranded. But this is okay. This is the life here, Deco. Ngisebenza la ka-NSD Trading ka-Nosipho Sendra Dlala ngisebenza khona self-employed. Ish, ngizonibona-ke bafethu ne nibe right. Or you have Khalid Makhumalo, Zada Castro. No, I'm not. Ngumzulu nje phaqa.